wala ekhaya uthe hayi angamvimbi uzokwazi nabo ukuthi ayibongele esenikwenzile isona sihlahla senu lesi ngoba ubona nje ukuthi siphephuka ikona lapho enizophumula khona bese siyabheka emakhishini ukuthi kukhona yini senihamba ibanga elingaka abazomnikeza khona nithi ukwehlisa ukoma. Ngidedele noma umalume abeke ngoba senisemagcekeni athi ukubeka and then emva kwalokho ke bese ke mhlambe inzala abantu bese naye iyayibongela ngeke ngilivalele lotho nisame nje ngeenyawo malume nanoma kodwa la ekhaya azopha umamezala ubhasketi wetiye. Siyabona ubhasketi wetiye hayi uhlobile muhle impela sithi kwande kina phakathi bayimiloza ngane ngivumela ngoba kuyazi ukuthi angisho ukuthi yimlona Nkosi yami. Hello baba yimilona ibhimbi yathanda ukuthi webaba yimilona Nkosi yami. Ngiyabonga nina bakongisi, ngiyabonga ukungilethela umbondo, ngiyabonga makoti wakwami. Wazi ukuthi anginalutho esandleni, ithemba lami ngilibeka kuwe. Ngiyajabula ukuthi Nkosi mangiwushiya lo mhlaba ngikushiya ukhona phakathi kwaleli khaya. Bathele kahle uphilani. Uyakwazi konke la ekhaya Eli wazi konke phakathi kwaleli khaya. Mawungcinela uphilani noma sengikushile lo mhlaba. Uyobe ungisizile ngohamba ngibheke phambili. Ngingabheki emuva ukuthi ngishiyene emuva ngazi ukuthi ngishiye wena phakathi kwaleli khaya. Ngiyabonga nina bakongi. Ngisala imlomo eyinkulungwane ngiyabonga. khulula sinihlinzekile ngezinto zokuhlala ningakhuleka sihlale sawubheka ekitchen akhona inamanzi kukhona nenkonzo esisazoyenza uhlonipha umakoti ukuthi akwazi ukuthi ngokusemthethweni adle ukudla kwala ekhaya konkenza sizokwenza ke lo mcimbi nanikhuleke nje sihlale kahle umakoti esengayithatha baba Mathembi undawo wakho lo hamba khona silungisa la kodwa ke nendlela engakho uNkulunkulu enilondile kodwa nifikisa kulamagceke ngokuhloniphekile futhi ke angikusho nje ukuchema ukuthi ngibone ebandleni phakathi kwethu noma umfundisi uNtaka uma wami enkosini ngicela nje ukuthi ngimcele akhulekela sibukele lendlela usesifikile la kulamagceke wonke bese sibusisela nokuthi egameni kaJesu
shaya